Sibulise egameni lenkosi uJesu. Sibonga uNkulunkulu ngalethuba asinikeze lona ukuba sidlulise inhliziyo yakhe. Sibonga naku Mzansi Smart TV for this privilege uba sizodlulisa lo uNkulunkulu athanda ukuba umhlaba owazi kulesi sikhathi esikuso nesibhekene naso. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Siyathanda uba sivele sinezini lenkosi singabe sisachitha isikhathi sizofunda kumahubo 91 afundeka kanjena ke amahubo 91 athi ngokuba athi yena owakhile ekusithekeni koPhezu konke nohleze emthunzini kaSomandla uthi kuJehova uyisiphephelo sami nenqaba yami noNkulunkulu wami engimethembayo. Uverse 10 wakhona uthi awuyikwehlelwa ngokubi nesifo asikusondela etendeni lakho. Ake sithandaze. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we thank you. Ubasize ebukhoneni bakho obungcwele kakhulu. Sibonga ukuthi kuwe siyahamba, kuwe sifumana ubuthina, kuwe sikhona kuwe. Ngoba uthi umbhalo osenzileyo kuba siba abantu bakho nezimvu zedlelo lakho. We thank you, my Father, in the mighty name of Jesus Christ. Udumo malube kuwe egameni lika Jesu. Amen. No, siyabonga kakhulu uNkulunkulu. uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu wezethembiso and izethembiso zakhe. Umfunda iBhayibheli lithi iBhayibheli izethembiso zakhe zinguyebo futhi zinguamen. So ngiyathanda ukuthi ke kulesi sikhathi esisinikeziwe sambule inhliziyo kaNkulunkulu ukuthi kulesikhathi esibhekene naso manje nomhlaba wonke obhekene naso uNkulunkulu unezinto asethembise zona, and lezi zinto asethembise zona ngeke aqamba amanga ngoba iBhayibheli lami lithi uNkulunkulu asiyena umuntu uba aqamba amanga futhi akayindodana yomuntu uba into ayikhulumile aphinde azisole kuyo. So kunama promises asithembise wona njengoba lithi iBhayibheli lami nje awuyikwehlelwa wokubi nesifo asikusondele etendeni lakho. Lokho uNkulunkulu kwethembisile, kodwa mayekuthembisile kunezinto azikhulumileyo ngaphezulu. iBhayibheli lami lithi he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Sifunda ukuthi uNkulunkulu unendawo esithekileyo. Leyo ndawo esithekileyo indawo umuntu akwazi ukuthi uma ebalekele kuyona akwazi ukuthi alondeke. Ngamanye amazwi sithola ukuthi uNkulunkulu ufuna abantu abazoba izakhamuzi zasendaweni esithekileyo. Umuntu oyisakhamuzi sasendawo, uma umuntu akhile endaweni afani nomuntu ovakashileyo. Umuntu ovakashileyo umehleli endaweni ohlala ngokungakhuleki, khona indawo angazazi ukuthi angena access kuzona. Kodwa umuntu oyisakhamuzi noma okhuluma ngegunya noma khona addressayo akabuzi ngoba uyazi, akasahambi ukuthi lento yayikhona kodwa sefike la eseyazi khona. So uNkulunkulu usinikeza ke indawo eright, usimemela kuye ukuthi kuye kukhona indawo ebizwa ngokuthi is a dwelling place. Kuye kukhona indawo ebizwa ngokuthi is a secret place. Kuye kukhona indawo yokubalekela. Kule ndawo yokubalekela uma ujahwa izinto esithile ejaha abantu emhlabeni. Uma ufunda iBhayibheli lisifundisa ukuthi kukhona imicibisholo endizayo negijimayo ebusuku, kukhona ubhadane oluhamba ebusuku, kukhona imicibisholo ehamba emini, kukhona izinto engeke sikwazi ukuthi sizivike ngoba sizibone ukuthi zihlasela kanjani. Kodwa uma sike sathola indawo yokubalekela, mufunda iBhayibheli kuthiwa there was a place eka-Israyeli ayibizwa ukuthiwa is a Hebron. That place kwakuthiwa indawo yokubalekela. Wawuthi uma wonile ujahwa abantu, uma wabaleka wafika kuleyo ndawo kuthiwa it's Hebron. Leyo ndawo umuntu wayefika ngaphandle bese kuthiwa uhamba usinda ngoba Hebron is a place of safety. Hebron is a shield. So uNkulunkulu is our refuge.
kulesikhathi esingena kuso njengamanje ukuthi nanoma yini empilweni ekwehlelayo nekujahayo nekulimazayo nekusabisayo uJesu noma uNkulunkulu is your hiding place. Unayo indawo yokubalekela, unayo indawo yokucasha, kodwa provided iba isakhamuzi sakhona, ifumana indawo uthi ohlabelelayo nansi indawo sengiyifumene, le ndawo isemthunzini wasenqamlezweni. So ke sizosho njalo namhlanje ukuthi ke bafowethu bodadewethu kubo bonke abasilaleleyo ukuthi ikhona indawo yokucasha, ikhona indawo yokubalekela and leyo ndawo ikuKristu Jesu, leyo ndawo yokuNkulunkulu. Uma ushawa izinto ezishaya abantu emhlabeni, ikhona indawo ongacasha kuyo, leyo ndawo ikuThixo, leyo ndawo yokuNkulunkulu. It's a refuge, it's a shield, and inama promises ukuthi awukwehlelwa okubi nesifo asikusondela etendeni lakho. Uma uhlaselwa izinto, uNkulunkulu kwethembisile, iprovision ikhona, ukuvikeleka kukhona, ukubiyeleka kukhona, isecurity ikhona, and isecurity yakhona itight. Sizomemeza namhlanje ukuthi nawe oaffectekile lesikhathi samanje, kulesikhathi esingene kuso, kule epidemic esikuye njengamanje lapha abantu behlaselwa izinto ngapha nangapha. Baleka dadewethu, baleka mfowethu, baleka mama wami, baleka baba wami. There is a place of safety. There is a place, a hiding place. That hiding place is in God. Uthi uJesu, ngiyolungisela indawo kuze lapho ngikhona nibe khona nami. There is a place in God, a hiding place, a secret place. Lapho ungabalekela khona, uzifihla khona, ucashe khona. Size sidlule isitha ngoba isitha sithunyiwe, isitha sikhishiwe. But there is a hiding place. A hiding place is in God. A safe place is in God. Sikumemela kuyo leyo ndawo namhlanje ukuthi baleka mfowethu, baleka dadewethu. Our God is able to do more exceedingly, more abundantly, more than you can imagine, more than you can pray, according to the power at work in us. Be blessed. Amen.